Hawu, Ntsikelelo, usufike ngane yami. Hawu, ngajabula ukubona. Kulungile, ngiyazi futhi endlini, ntombi yami. Hey, ntombi kakade, uphi isikhwama esingaka izokwakha intokazi? Hayi mama. Hayi. Sanibona, ma. Awusho-ke wena uNtsikelelo, njengoba ufika nesikhwama esingaka uzohamba nini? Kanti uzokwakha yini? Cela usuke wengane yami uzohlala ngala, usofa wababa wakho-ke loyo. Uthobile-ke mina sisi, usisi wakho omncane. Ngiyajabula ukubona. Asiya. Oh hayi, mina nguNontsikelelo ke sisigama. Ngiyajabula nami ukukwazi. Owe ntombi, kukhona izitsha ngale khishini ekufanele uziwashe. Hhayi ma, ngizohamba ngoyiwasha. Thula-ke wena, ngakhulumi nawe. Uzwile sisi ngitheni? Yebo ma, ngizwile. Okay. Hayi. Ngathi sozanya ke Nsiko, bazofika lento ezikhala kahle kanje. Hayi. Obaba kuzo la. Hayi, awuthule wena. Ntombi yami. Hawu, ngajabula ntombi yami usufikile. Hawu. Hawu, zaphela zonke ingane zami madoda. Uhambe kahle kodwa, Nontsikelelo? Yebo, ngihambe kahle baba. Kodwa ngabe uyaphila baba? Ngiyaphila ntombi yami, ngiphila kakhulu futhi njengoba sekufike wena la ekhaya. Ngiyaphila ntombi. Wazomuhle sisi wami. Hayi, angikwazi ukufanisa baba. Kodwa hawu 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 hawu, ngiyambona impela ukuthi hayi, ufana nami hayi. Akafana nami umuntu. Wema. Udadewenu lo, umfowenu lo, uma wakho lo. Ngifuna nihlale kamnandi la, nihloniphane ekhaya. Awusho-ke wena uNtsikelelo mntanami, ubiza siphike isibongo ngoba phela la ekhaya ikagwala. Oh ma, ngoba mina ngikhulele eMambatheni, isibongo engisisebenzisayo uMbatha. Usalapho nje ma wesibongo. Laba bobabili nalo. Ikakhulukazi lo. Funa bathole uphawu lala ekhaya. Bagcatshwe. Ubona kanjani na baba? Uyeyisa lo. Bantwana bami, ngicela ke sihlale ngokuthiwa ekhaya. Niyeke ukuphila ngokuhlelisana, ukuhwebana. Ikakhulukazi wena.